when God is raising our young people, we are so grateful. Because batho ba batjha ba go semerate, batho ba batjha ba tshwere ke nyaope, batho ba batjha ba tshwere batswadi ba bang ba reka bokoko ba bona, batho ba batjha ba dira tjena le tjena go ntle, but re na he bona batho ba batjha ba le mo moreneng di ma ba berekisha, re rata go ba lebogisha, re ba leboga, re re well done. Batho ba batjha ba teng ka mo, ba teng batho ba batjha ka mo, e re ke bua mishana le batho ba batjha, batho ba batjha ba le bona Jesu. Hallelujah. I'm introducing Brother Samkelo. He's a Brother Samkelo Kemani from Antioch Baptist Church. He is one of the missions team. He is one of us serving in the missions team. We want to appreciate his availability to work in the region. Hallelujah. He's one of the entrepreneurs. He's still building. One day, the entrepreneur business and then we go to hallelujah. One of the businessmen. And then he's doing it. We are so grateful to have him being available to come. Adol share into the really habitimu for the available relative in Mokopela, Ari available in Tata, with the Anshuishi. Ari Shapir Pato Bazabani, go to Asher. We bless
Because if you can't love the next person
Kunezinto zakhe eziyobambeka just because of lo muntu lona. Sanibonani. Nikhona. Siyabonga. Njengoba bese bangilethulile igama ngosamkelo wakwaGemani isibongo. Ugaba kaNqosini uMsuthu worship God. Hallelujah. Ngizalela ezweni lamaXhosa abathandekayo. Ngiyasazi isibongo lesi simane sisishaye nje ngoba vele ekhaya abemagcwele. Izolonze ngabuza athi oruse passport futhi. No angizange ngepassport wala ekhaya abathandekayo. Ngikhona ngokukhonza from the Antioch Community Baptist Church under the leadership kaMfundisi noma uSiluma abathandekayo. Asibashayele izandla. Hayi bazalwane bengitheshayela namfundisi izandla nashaya kancane. Ngathi shayela upresident nashaya kancane awumfundisi wami lona ngeke. Asayele umfundisi uSiluma noma uSiluma izandla bazalwane. Mina beka abafundisi ngabashaya kancane angeke ngize ngibandise izandla zenu. Mara net laba abanga abafundisi akwazi ukubarobheza ngeke abathandekayo. Ngiyabonga abagcwele ukuthi this opportunity engiyinikezwe angiyithathi kancane abathandekayo. It means it is a great honor to me abagcwele to clarify indaba entrepreneurship. I have a tutoring company. Bathandekayo. I tutor abantwana grade 10, 11 and 12 for maths and physical sciences. Bagcwele. Tshelo sethu zethuhlakaniphile manje lophothi. Ngifundisa physics, ngihlakaniphile ngiyazazi. Ngifundisa physics. Hallelujah. Bathandekayo. The theme of this Easter conference is the blood of the covenant. Ukhulunyiwe ngegazi. Khulunyiwe umfundisi uzolungimuzwe akhotha wona lamavesi sizowafunda. Kube bekuyi-competition kuba ngizama laphambili bathandekayo. Ukhulunyiwe ngegazi. Uyachaza ingelosi mayikhuluma noMpostoli John in the book of Revelation chapter 20 chapter number 3. After every message to ibandla ithi onendlebe makezwe okushiwo umoya emabandleni. Amen bathandekayo. Umoya wona uyakhuluma and umoya ukhuluma nawo wonke umuntu kepha kusimo bonke abazozwa onendlebe ozwayo. Amen bathandekayo. Hebrews chapter number 9 sizofunda uverse number 14 verse 13 and verse 14. Omunye angivulele uIsaiah chapter 53 sizofunda uverse 4 and 5. Hebrews chapter number 9 sizofunda uverse number 13 and verse number 14. Sifunde uIsaiah chapter number 53 verse number 4 and verse number 5. Mama sibuthuma ngikukhulu ukuyithoba nangenkulu inhlonipho. Yazi mama mawulufunda manje ngesizulu. Vele kube ngathi uMpostoli Paul bekuwumZulu ngempela. Yazi mama sibuthuma ufunda kamnandi kangangokuthi bayicede ukufunda ngathi ungathi amen vele ngiyerwe nje. Ngiyazicela phela ithi amen. Mama sibuthuma ngicela ukufundela yona in the book of Hebrews chapter number 9 verse number 13 and number 14. Hebrews 9 verses 13. Ukuba uma igazi lezimbuzi
imbuzi nalezinkunzi nomlotha wesithole kufafaza abangolileyo. Uhlambulula kube ngokuhlanzeka kwenyama. 14. Kakhulu kangakanani igazi likaKristu owazinikela kuNkulunkulu ngomoya ophakade engenakala liza kuhlanza unembeza wethu emsebenzini efileyo ukuze sikhonze uNkulunkulu ophilayo. Sibongile uNkulunkulu wethu izwi lakho lisafundiwe. Baba wethu namandla izwi lakho lingamandla lilungele ukuqondisa ukuyala nokukhalibela egabeni likaJesu. Khuluma ngalo uNkulunkulu igama yakho iseme ngaphambili. Baba wethu namandla thinta indebe zomlomo wakhe kanti kahle nompilo ongcwele ukuze uNkulunkulu akwazi ukuhlaziya izwi lakho silizwe njengoba linjalo. Khuluma uNkulunkulu wethu namhlemini uyendlale inhliziyo yakho ngemishingamela amandla igama likaJesu. Amen. Hallelujah. Bathandekayo kafushane before we read the other scripture. La sithole khona lithi iBhayibheli ngokuba uma igazi lezimbuzi, igazi lezinkunzi, igazi lesithole kufafazwa kuthelwe abangolile kuhlambulule inyama. Uverse number 13. Umfundisi izolo makakhuluma ngendaba yegazi as a symbol of a covenant. Uyiqala from dala vele kusahlathwa igazi leyinkunzi negazi leyimbuzi. Sabona bazalwane. Now nathi sazalwa sakhula ebazalwana sikhulumela iqiniso before sisindiswa saqala ebagazini weyimbuzi nasebagazini weyinkunzi. Now obhalane kodwa abaHebheru makakaza le ndaba uthi zona ziyawenza umsebenzi wazo lezi zihlanza inyama. Now umuntu ukathathu, we have the soul, the body and the spirit. Now the body yiyo emelana masakithi bathandekayo. Ya yiyo le ekwazi ukuthi manje iyashumayela masiphuma lana seyahleba, iyakwazi ukuthi manje iyahlabelela masiphuma lana iyathukana. It is the body. Amen bathandekayo. Then now there is the soul. The soul, I consider the soul to be senses of the spirit. Now masikala sidumisa umnyakazo uba semphefumulweni before emoyeni. Amen bathandekayo. And then there is the spirit. Now the spirit yilo muntu lo masithuke sikhuluma ngosamkelo, we are referring to the spirit. Amen bathandekayo. That is why siyakhona ukuthi sifike kwaNgemane bathi usamkelo ushile mara masifika sithole lo mzimba ulele phezu kombhedo because lo mzimba awusiye usamkelo. Usamkelo yilo muntu ongaphakathi. Masingasali bazalwane. Now uthi obhalane kwathi uma igazi leyimbuzi neleyinkunzi zifafazwa emntwini athi zihlambulule ngokwenyama. Now yini the wrong ngegazi leyimbuzi neleyinkunzi ukuthi nanoma zihlanza azimhlanzi usamkelo, zihlanza ledokodo elingaphandle esilibonayo mina nawe. Now amanzi asikise bazalwane. Now amanzi. Now lamanzi lawo siyawabona basazalwane. If ngizothatha lamanzi ngiwakhafulele ngithi ngifuna isiphuzo angeke uzowaphuza. Nanoma ngingabiza ukonke ngithi konke thatha lesigubhu yosigeza asigeza ngithi ngifuna isiphuzo angeke awaphuza. Nanoma ngingabiza abakwazi ukupenda ngithi penda lesigubhu sihlobise bese ngithi ngifuna isiphuzo angeke awaphuze. Now igazi leyimbuzi neleyinkunzi zigeza lesigubhu esilanga phansi wala amanzi athathe phakathi agcwele.
Usonjalo bhala lencwadi kushokumini athi uyahlanza uhlambulule inyama ebazalwane noma inyama ingahlanzeka noma bangakhulungela kangakanani indaba isemanzini phakathi bese athi kakhulu kangakanani ngoKristu Jesu number 1 wasinikela. Hayi bazalwane ngiyacabanga sehlabilo sike basabona abahlaba imbuzi kumele siyidonse iraharahe ikhali memeze taxi enze ngisitha abaphansi bafumile ikhale ibaleke sinini nimele kuphuma ebusuku uyofuna inkomo ibaleke because ayifuni kufa uthi kangakanani ngoJesu ekwathi umhlaba uyafa isono wathi yena mina baba ngizobafela lithi iBhayibheli wayinikela athi ngomoya ophakade indaba yomoya ophakade indlile okusho ukuthi nanoma ngathibe izwe libuyela esonweni lesa siyaqala kufuneka umuntu ozobafela uJesu sazobuya futhi athi mina ngizobafela usonjalo makathi uyinikele ngomoya ophakade okusho ukuthi nanoma ngabe wafa 2000 years ago namhlanje igazi lakhe lisawenza umsebenzi okusinikele ngomoya ophakade uyinikele ngokuhlukile kunaloko kwethu thina masinikelile sifuna ukubuza abachurch ukuthi yenzeni imali yethu hayi ngisho nina ningashinga konke thina masinikelile ngifuna ukunikela lo baba usiphuthuma ibhaji bese ngimbuze phambi kwakhe ukuthi kanti ugqoka nini ukuze babone ukuthi ulitholekile but uJesu wayinikela ngomoya ophakade ukuthi nanoma abakholwa abasangiboni mina kodwa legazi liyoqhubeka liwenze umsebenzi kunegazi elaphalala kunegazi lachitheka yakazi imisebenzi yalegazi ithi ihlanza unembezo wethu. I believe ukuthi akekho umuntu ongenanembeza nedinkinga ukuthi unembeza ukhona marongcolile mfundisi akusekho into ekhuzayo nanoma wenza into wrong ayisenayo leya voice eshoyo ukuthi hayi malenda yifanele hayi lokho ukuthi awukho unembeza ukhona inkinga ungcolile unembeza ungcolile umuzwa ngendlela akhuluma ngayo ukuthi amashe kuyena usindisiwe into unembeza ungcolile bathi negazi elihlanza kwawunembeza wethu likhile lomuntu ongaphakathi yebazalwane akumendaba nanoma ungangayithandi igwegwe lakho kodwa lo muntu ongaphakathi uhleli lakhona nanoma ungangayithandi lo mkhaba wakho kodwa lo muntu ongaphakathi uhleli lakhona. The minute I take actions get something kulonembeza okuzayo ukuzuzwakala ngake ngezwa ngesikisi bathenge ngesitele bamsifutha umacala umxolele I didn't mean it kunento onembeza ukuthi unembeza wethu sibe comfortable ukuthi unembeza ungcole sathi sawubiza nge-small voice masidalwa thina lithi iBhayibheli wahlalwa phansi wahlelwa ukuthi noma asenze umuntu lo muntu asifuzi kusho bazaba kusho uNkulunkulu uthi asifuze thina so now why le voice yakhe esentweni yakhe mayikhuluma uyibize nge-small voice uqola kugcwele awusazwakala unembeza makhuluma thiwa enyazi beyikhona into beyisho ithi lo ungayenzi ukuthi unembeza lithi iBhayibheli negazi elihlanza unembeza wethu kunegazi elisenza sibe basha
Isaiah, sifunde Isaiah bezalane ngimchaze kancane bese ngidla phansi. Isaiah 53 verses number 4 and 5. Singahlanzwa nganina igazi likaJesu lo igazi likaJesu likaJesu lo igazi likaJesu lo igazi likaJesu lo. Oyitholile ngicela kufunde Isaiah 53 verse number 4 and 5. Kepha yazithwala izifo zethu, yabethatha ubuhlungu bethu, kodwa thina sathi ijezisiwe. Ngicela ukuphindele mama. Kepha yazithwala izifo zethu. Yabethatha ubuhlungu bethu, kodwa thina sathi ijezisiwe. The very same people abasindiswayo thina sathi ijezisiwe. Ishawe uNkulunkulu ihlushile. Isawe uNkulunkulu ihlusiwe. Verse number 5. Yebo yalinyazwa ngenxa yeziphambeko zethu, yakhotshozwa ngobubi bethu, isijeziso sasiphezu kwayo, ukuba sibe nokuthula, nangemivimbo yayo siphilisiwe thina. Amen. Bathandekayo, inkosi mayibusise ukufunda kwezwi layo. Isaiah many years before Jesus afika, uprofetha indaba yasesiphambanweni, uprofetha indaba yalegazi of the new covenant. Ukhuluma uIsaiah ngevana athi levana yathatha ubuhlungu bethu, levana yabethatha ubunzima bethu, kepha thina sathi ijezisiwe. uJobe mina manje ngibheka indaba yakhe kahle kahle wayemvangeli omele ivangeli laliqiniso. If you can read John chapter number 1 verse number 2, liyamchaza ukuthi wayemlene, wayemthanda uNkulunkulu, wayemsaba uNkulunkulu, wayelungile. Verse number 3 kubala zonke izinto abelanazo. uJobe uyaziluza zonke lezinto. uJobe uyaliwe endleleni uphathwa amathumbu, kepha uJobe akatshintshi, usabesaba uNkulunkulu. Fika bangani? Hey, ngiyabazi vela abangani masebesho. Sonke sake saba nabangani. Bafika abangani. Bazokubonisa abosamkelo namaphantsha abukikri. Bazokutshela ngoba bona bayalazi iBhayibheli. Bathi no ndoda, ikhona into uNkulunkulu akushayela yona. Akekho hlupheka. Usihlolile mara. Futhi these days basomahle bathi mara uyathandaza. Hayi madoda uqineni nokufundiswa. Angeke. Usonela ubaba ufela ugrade 11 ngonyaka hayi ufunde kahle ngala wena. Basonjana abangani. Bathi yangichaza impendulo kaJobe. Ithi I know. My redeemer. Yebazalwane ufuna siphume namhlanje. Sithi ngiyazi negazi. Usathanda utry to condemn us over siyazi. Ukuthi unekazi bathatha ukula kwethu, unekazi bathatha amahlamvu wethu, unekazi abanye baphetha amathithi nasinekazi, abanye baphetha amamasina thina sinekazi.
kunegazi lapha la. That is there to make sure ukuthi asibhujiswa nobhujiswa. Kunegazi lapha la lasihlanza. Yebazalwane sibahle kangaka hayi ukuthi asigoli. Siyaqolene inkinga siyahlanzwa. Kube bekuthiwa zonke impahla zethu mayigcola siyayilanda sithenge ezintsha. Hey ngiyacabanga ukuba wonke amashopho okudla kunemashopho empahla yonke indawo. But nalona impahla seyigcolile awuyipheleli inhliziyo. Yebazalwane kunendoda enesineke sokusihlanza. Isigezo lempeza wethu. Kunendoda ethi zanini kimi. Ingekhathalele nemsindwayo. Ingakuzonibhumuza. Mina mama kathana uzeke ngizakuthumela kwamagcono. Ngithi hayi ngcono wami uyokuthombisa kodwa yena unamandla uzokuguga. Ubuye uthi ususiza yena ngithi hayi ngcono uyekuzibambana. But le ndoda ethi zanini kimi. Mina ngikhathalele nemsindwayo. Athi thathani ijobo lami mina lamlilula manje. Alifani nalomthwalo wenu. Athi the book of Isaiah was sithethe indaba. Naloma zibofu. Mina ngiyosihlatha sibemhlophe. Kunegazi. Thina sihlatshwe emfuleni bazalwane. Ngoba sinegazi. Thina sihlatshwe endombeni. Ngoba sinegazi. Thina sihlanza ogogo sibangani. Ngoba sinegazi. Uthi uDavide bakachaza indaba yale gazi. Athi abanye bayakhotha baze balale phansi. Athi ke bathina siyanga simbize. Asabele sibeke inyawo. Kunegazi. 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 Sifafaze bakamera nabantwana bethu before balala. Sithi ngegazi likaJesu. Siyakhuza imimoya ngegazi likaJesu. Emsebenzini before uyenza ikhofi ekuseni uqale ofisini uthi ngegazi likaJesu. Ngefafaze igazi likaJesu. Yabazalwane bayasizingela kodwa ngeke basithole ngoba sifihliwe egazini likaJesu. Awulukolo baba ngakusingela kumnandi ubawulo. Bayasizingela. Baplothe ukuxoshisa emsebenzini. Baplene ukuyekisa umshado wakho. Mara mawazi ukuthi wena wakho ufihliwe egazini. Into enjalo zinyakazisi. Instead noma ubona uthi fana cover me. Yebazalwane mina vele ngiyakhuluma iqiniso lesinqaba. Ukuthakatha kukhona. Akukhona bona. Abayaqedana la ngaphandle. Mina Eastern Cape. Baba khona sabi. Sabi uzobuya sabi. Athi thina kusithini. Ngoba sifihliwe. Sifihliwe. Sifihliwe egazini. Babatheba yaloya. Baze bathethe islogan bathi loya wena. Why ngoba bayazama bathole. Kunegazi elifihliwe. Thina sikhule sidlala nabantu abakhuziwe ngokudlala nathi. Thina ningadlala abantwana bakalungu abayathakathe ibo. Siyibuza ukuthi bayathakathe sinaloko bakaze kusenanyanga. It's because bayazama. Abasikho bayazama. Uzabona umhlaba izinto enkulu. Uma ngabe ukuthi hey wena wathenga imoto ofika ugogo kaZibani leka akengezwa mara sakayafika. It's because bayazama. Arathina sinegazi. Sekuvala ukuthi uApostle Paul yebazalwane thina safa. Athi ukuphila kwethu kufihliwe. We are private people. Lesifihliwe bazalwane. Ngiyacabanga ngiyazi abomama bazoyi-understand le.
umama bekathi makathenga imayonnaise eChristmas ngeyi-3 zaka-December ayifihle kangangokuthi la iyophuma khona yokuhalela nokusethindloko ukuthi kanti ifihlwe nenye layikhi wena awukaze wayibona awukaze manje lokhu ikhona layikhi. Why? Because it is special. Because it is a special use. Yebazana nonkulunkulu angeke aze asifihle nje afihle nje. Yebazana into efihlwayo into ebalulekile into efihlwayo into eziyigugu. The reason why abantu bangamasefe bakwabo is because khona i-treasure kumele ifihlwe. Uthi uPostoli Paul ukuphila kwethu kufihliwe. Ingathi namanje usuku singabuyela emakhaya sikhumbula ukuthi kunegazi. Khona igazi laphalala eKhalvari. Khona igazi elathwala engathunganga. Noma usathana zama ngamandla ukuthi ngihambe nginqume ebantwini kodwa kunegazi elingibhozayo. See,